Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Singamshayela izandla kakhulu uMoya oNgcwele. Sisangena emthandazweni sithandaza. Simshayele kakhulu izandla. Simncome, simdumise. Sithi akekho njengaye. Yena usithwale kwaze kwabalana ngegama likaJesu waseNazarethe. Izwi lenkosi lithi babheka kuye phezulu. Ubuso babo bakhanya abusoze bahlale ebumnyameni. Sesikhona Thixo wethu ongcwele, sesikhona ntambama, wena amafunga angajiki, wena oyikho konke kwempilo yethu. Baba wethu ongcwele, kuyasithobisa ukuzofika Baba wethu onamandla wonke, ukuzohlala enyaweni zakho. Baba wethu ongcwele, kuyasithobisa ukuthola ithuba lokuzofuna ubuso bakho. Baba wethu onamandla wonke, iyo lento eyamangalisa uDavide ukuthi ube yini umuntu ukuthi umthande kangaka. Baba wethu onamandla wonke, siyabonga ukuthandwa nguwe. Nakule nkonzo yantambama sizobiza igama elingaphezu kwamagama wonke, sizobiza igama elisiyoba umnyama babaleka, igama eliqhephula amadwala aseKhedeshi, igama eliwisa imsedali yaseLibhanoni. Baba wethu onamandla wonke, izwi lakho liyawahluba amahlathi. Baba wethu onamandla wonke, izwi lakho liyazamazamisa ihlane egameni likaJesu waseNazarethe. Baba wethu ongcwele, sesikhona, size kuwe wena wedwa. Baba wethu onamandla wonke, size kuwe ngoba sikholwa ukuthi akekho umuntu ofana nawe, akekho emhlabeni, akekho phansi komhlaba, akekho emkhathini, akekho ongalinganiswa nawe. Baba wethu ongcwele, sesikhona Thixo wethu, sizodumisa igama lakho. Baba wethu onamandla, ngegama likaJesu waseNazarethe, Baba wethu onamandla wonke, asikaze sikumeme emhlanganweni yethu wena ungabe bikho. Baba wethu ongcwele, njalo uma sike sahlangana, into esithokozisayo ukwazi wena Nkulunkulu ongcwele uhlale ukanye nathi. Thatha udumo egameni lenkosi ethu uJesu waseNazarethe. Sihlanganise izandla simdumise ngegama likaJesu waseNazarethe, simshale kakhulu izandla, sikikize shama khwele. Usekhona phakathi kwethu, kukhona izinto asiphathele zona. Akwenzeki sihlangane angasiphatheli lutho. Asimdumiseni, simbabaze, sithi kubo bonke oThixo akekho njengaye. Waye wasenzela umusa, wasithanda. Asilibize igama lakhe, asibize igama likaJesu, asibize igama likaJesu. Akunyakaze itheku, akunyakaze amaphethelo uma sibiza leli gama. Akunyakaze umkhathi uma sibiza leli gama. Ayinyakaze ihosha uma sibiza leli gama. Akuthule ukuthi cwaka uma sibiza leli gama. Igama likaJesu liziyoba umnyama babaleka. Asilibize leli gama. Uma ke walibiza, khona into eyiguqayo. Uma ke walibiza, khona into eyithulayo. Leli gama liyabizwa kusamazama umkhathi egameni likaJesu waseNazarethe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ungabe bingelela nje babe babili, babe bathathu, bese sihlala phansi, sithi gozololo ebukhoneni benkosi egameni lenkosi uJesu. Sithi wenze kahle wafika. Sesilapha phambi kwenkosi ukuzolizwa izwi layo. uNkulunkulu uyebamuhle, wasigcina kwaze kwabalana. Haleluya, uNkulunkulu wethu wathembeka. Haleluya. Uma sibheka emva siyamangala, ukuba yena wayengekho sasiyophelela endleleni, kodwa uye wasithwala, usithwalile bangcwele egameni lenkosi yethu uJesu waseNazarethe. Haleluya, amen. Ngiyathanda bangcwele ukuthatha nje leli thuba ngibingelele uMoya oNgcwele ekhona phakathi kwethu, eyisethenjwa. Ngesikhathi uJesu eqeda ethi "It is finished," wabe esethi sengiyothandaza. Ukuthi uBaba anithumelele omunye umduduzo oyohlala nani kuze kube phakade. Kusho ukuthi wayethi uJesu bakhona abazokuza mase ngihambile, sesithembe wena Moya oNgcwele ukuthi uyofika nabo bephephile, uyofika nabo bephila phambi kwesihlalo sobukhosi. Singamshaya izandla uMoya oNgcwele bangcwele ngegama lenkosi yethu uJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sibingelele kakhulu bangcwele ubuholi bebandla. Si sibonga uNkulunkulu ngabo egameni lenkosi uJesu. Sibingelele abaphathi bohlelo, abahlabeleli ngegama lenkosi. Simbonga uNkulunkulu ngabo. Sibingelele abobaba, abo mama, abosisi, obhuti eSuper Church egameni lenkosi uJesu. Sibingelele kakhulu abazali bethu abangekho phakathi kwethu. Njalo masimilana sisuke simngaphansi kogcobo lwabo, futhi abayekile ukusithandazela, nathi futhi siyabathandazela ukuthi uNkulunkulu ahambe nabo indlela yonke. Singabashala kakhulu abazali bethu izandla ngegama lenkosi yethu uJesu waseNazaretha. Sibingelela ke zonke ke izisebenzi zenkosi ezikhona endlini kaThixo uNkulunkulu asibusise ngazo, ngisho abakwa security, ama ushers nabo bonke abakhona abasilekelelayo. Abanye benza isiqiniseko sokuthi le ndawo esikuyona ihlala ihlanzeke ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu uyasibusisa nje ngabantwana bakaNkulunkulu abayinikele endlini kaThixo ukuzokhonza ibandla. Nabasibukayo ke inkundleni zokuxhumana nabo siyababingelela kakhulu egameni lenkosi uJesu. Sibelasha abefundisi okuye kwenzeka ukuthi bahlangane nathi ezinkundleni zokuxhumana, abanye babe khona phakathi kwethu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele osinikaza nje leli thuba lokuzothandaza. Ayikho inkonzo bangcwele emnandi nebaluleke njengomthandazo. Haleluya. Zonke lezinye inkonzo oyibona zenzeka zizalwa umthandazo. Haleluya. Yingakho ezinye ingceku eyishumayelile zahamba noNkulunkulu, kwenzeka imangaliso, zayigoqa iAfrika, kwezwakala ukuthi uNkulunkulu uhamba nazo. Enye yathi uma ngabe uNkulunkulu eyimbulela nje kancane imqhele ezotholakala makufikwa le ekhaya, yayibuka yayibuka, kwaba khona umqhele ubukayo uthi hayi lo indlela engigijime ngayo ufanele mina. Kodwa yathi mangabe seyithola yathola ukuthi hayi lo mqhele akusiwo wayo, kodwa nje owesalukwazi ebehlala lapha ekhoneni singanakekile, singaziwa nanokuthi senza ini, kanti besisona esithandazayo ukuze lenceke igijime kanganje bekumthandazo wayo. So ngizothi bangcwele, noma ungazathi mhlawumbe awubonakali, mhlawumbe into oyenzayo ebandleni ayidumile kakhulu, kodwa hlala emthandazweni, kuyobongwa namaqhawe ngenxa yomthandazo wakho ngegama lenkosi. So ingakho ngithi kimi mina zonke lezi inkonzo ezikhona zizalwa umthandazo. Haleluya. So ke isikhathi esihle lesi uNkulunkulu asinikeza sona kuba sizothandaza. Haleluya. Sizobiza igama lakhe. Futhi masike salibiza kuba khona izinto ezenzakalayo ngegama lenkosi uJesu. Haleluya. Asilibizi nje kuvele kuthuleke ngegama lenkosi. Haleluya. Ngoba mndebeleke bangcwele ngumntwana kaNkulunkulu uJesu ngamamukela, wayisiza impilo yami. Selokho ngamamukela eminyakeni embalwa edlule, uNkulunkulu akakaze angijabhise, ulokho engiphethe kahle. Haleluya, kuze kube manje. So angizisoli einqumeni ngangayithatha, asikho engasibona sibalekile njalo singasithathayo sokwamukela uJesu. Haleluya, abe inkosi nomsesi wempilo yami. Ngumntwana kaNkulunkulu ke futhi ke ngiyindodana khona la ekhaya ngegama lenkosi. Ngizoma phambi kwenu ke bangcwele ngokuthunywa abazali ukuthi kube khona nje esihlephulelana khona bese siyathandaza egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Kunezwi lenkosi nje bangcwele ngifuna sikhuthazane ngalo. Nonyaka usuyela ngasekuphethweni. Siqalile unyaka, ziningi lento ebesiyithembile ukuthi izokwenzeka, ezinye zenzekile, ezinye isazokwenzeka, ezinye kuba ngazathi nemthandazo yethi ayiphendulwanga, eminye iphenduliwe ngegama lenkosi. Kuningi nje kuyenzeka. Haleluya. Kodwa sizokhuthazana ukuthi bambelele ungayeki, noma kuthiwa kwenzakalani wena phusha ungayeki emthandazweni, kukhona lapho ozophumela khona ngegama lenkosi. Haleluya. Asifundeni izwi lenkosi lapha encwadini kaIsaya, Isaiah chapter 58. Sofunda nje amavesi amabili, u11 no12, bese sikhuthazana nje ngawo bangcwele, sithandaze. Uma kusuku lomthandazo bangcwele, kuyancipha ukukhuluma, kwande kakhulu ukuthandaza. Haleluya. Izwe lakithi liyawudinga umthandazo, abantu bakithi bayawudinga umthandazo, abazalwane bayawudinga umthandazo, behlelwe izimo ezahlukeneyo engafaniyo. Abanye bashiwe izihlobo zabo, abanye bayagulelwa emakhaya, abanye bagulelwa baseyibhedlela. Kuningi nje kuyenzeka. Umntwana nje kaNkuluNkulu uma ekhona ushalenjekile ngeindlela ezahlukeneyo, kodwa noma kunjalo thina abangcwele ukuthi sithandasane, sibekane emthandazweni ngegama lenkosi. Uma ekhona ungangifundela nje uIsaiah chapter 58 verse 11 no verse 12, sobe sesiyathandaza. Verse 11. uJehova uyakukuhola njalo, asuthise umphefumulo wakho ezindaweni ezomileyo, aqinise amathambo akho. Uyakuba njengensimi eniselweyo nanjengomthombo wamanzi omanzi awo angaphuthi. Abavela kuwe bayakwakha izincithakalo ezindala, ubuye wakhe izisekelo zezizukulwane ezidlulileyo, ubizwe ngokuthi umvalisikhala nomlungisi wemikhondo ukuba kuhlalwe khona. Siyabonga Baba, izwi lakho liyaphila, khuluma kithi ngalo, suthisa imiphefumulo yethu ngoKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Haleluya. Bangcwele, sisazothandaza nje, kuye kwavuka lamazwi enhlizweni yami ukuthi sikhuthazane ngawo, ukuthi akukhathalekile ukuthi kwenzakalani empilweni ngalesi sikhathi. Haleluya. Akukhathalekile ubona ngazathi imithandazo yakho ayiphendulwanga, kade wena uqalile uthandaza ngathi akuhlangananga, kodwa ngizothi uJehova uza kuhola njalo. Haleluya. uJehova esimkhonzayo akamshiyi umuntu, wenza isiqiniseko sokuthi noma ehamba esigodini esinjani uJehova uhlale kanye naye. Haleluya. Ngizothi bandla likaThixo, uThixo usekhulumile, uza kusihola njalo. Haleluya. Kukhona abantu abadlule ezikhathini ezinzima ngendlela emangalisayo, kukhona abantu abathi bayahlanganisa izinto zabo singahlangani ngendlela abafisa ngayo, kodwa ntambama sesizothandaza kunaloko nje enhlizweni yami ukuthi uJehova uyakusihola njalo. Haleluya. Umoya ongcwele bangcwele washiyelwa nje lo msebenzi owodwa ukuthi asihole. Haleluya. Futhi ingazathi washiywa ngokwazi ukuthi yena uya understand ukuthi ngelinye ilanga umuntu uyakhathala endleleni. Haleluya. Kwazi kwaba khona umhlabeleli wathi izimvu zakhe noma ngazathi zidinwe endleleni, yena uyazithwala. Haleluya. Umoya ongcwele bangcwele uunderstanda kangcono impilo yethu, wazi ngisho ubuthakathaka bethu, futhi uvamisile ukufika ngezikhathi ezinzima. Nangesikhathi uJesu ethandaza ensimini yaseGetsemane, kunesikhathi esamfikela wakhathala, bathi abafundi beBhayibheli waze wajuluka izithukuthuku zegazi. Haleluya. Lithi lenkosi wafika umoya ongcwele wamqinisa. Haleluya. Ngizothi bangcwele kukhona indoda esiqinisayo. Haleluya. Izosiqinisa noma ngabe izinto ziphambene nendlela ebehlele ngayo, kodwa yena uNkulunkulu uthi uzosihola asiguide njalo. Haleluya. Lithi futhi uzohlangabezana nezidingo zethu, ahlangane ahlangabezane nazo endaweni eyugwadule. Haleluya. Njengoba ezogayida nje, ngisho ngabe kuthiwa ke isimo sakho somile, haleluya, ayikho into ethembisayo kulesi simo obhekene naso, kodwa yena uzogayida kuleso simo esinjalo. Ngamanye amazwi ngizama ukusho ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo akashiyani. Haleluya. Akashiyani noma izimo zingavumelani nawe, zivela njengencithi. Lithi izwi lenkosi, indlela uNkulunkulu azogayida ngayo, lithi ke ngisho ngabe kuthiwa umphefumulo wakho useyindaweni ezomileyo, haleluya, noma ngabe uzwa ngazathi impilo yakho yomile, haleluya, noma ngabe uzwa amathambo akho angathi ayaxega, haleluya, noma ungezwa ngazathi isimo obhekene naso sikwenza uxegelwe amathambo, haleluya, lithi izwi lenkosi, kodwa kuyothi kunjalo ube njengensimi eniseleyo. Haleluya. Kuthi kusogwadule kunjalo, ubone kuna kuwena kuba khona kugobhoza imfula yamanzi aphilayo. Yingakho lithi izwi lenkosi, okholwa njengokusho kwembhalo, esiswini sakhe kuzogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Uthothi isimo odlula kusona asisho ukuthi akugobhoza imfula yamanzi aphilayo, kodwa mawukholwa ekugayida iqinisa, uzothola ukuthi lezo indawo enjalo ezomleyo amathambo akhe azoqina. Haleluya. Uyakuba njengensimu eniseleyo, ingekho into, ingekho imvula ethi ena izonisela lensimu, kodwa nakutholakala ukuthi ufana nensimu enisweleyo ngenxa yokuthi uhlala noThixo, uhlala noMoya oNgcwele, udala amanzi ehlane lapho engekho khona. Lithi le nkosi ke, uzoqinisa amathambo akho, uyakuba njengensimi eniseleyo nanjengomthombo wamanzi. Haleluya. Abantu bazothi bexakekile bengazi ukuthi wena usurvive kanjani lesimo obhekene naso, kanti kuthola ukuthi khona lona okwenza ukuthi ube njenga njengamanzi, kungakhathalekile noma imvula iyafika noma ikhona into engenisayo kuwena, kodwa kuwena ngaphakathi iqubuke lento yokuthi wena uNkulunkulu ukusizile. So sizothi sisazothandaza, ingane zakwethu, nangu uNkulunkulu esithembisa ethi sizoba njengomthombo wamanzi. Haleluya. Amanzi awangaphuthi. Haleluya. Awaphuthi noma izimo ziphikisana nathi, awaphithi noma imoya iphambana nathi, ngenxa yokuthi usithembisile wathi uzosihola njalo. Haleluya. Lithi le nkosi ke futhi, abavela kuye, abavela kuwo bayakwakha izincithakalo ezindala. Uyabona ukuthi ithemba likaNkuluNkulu likuwena, noma izinto zingahambeli kahle, uzovusa izinto ebese ingenathemba. Haleluya. Uzovusa izinto ebese ingayilethi ithemba. Lithi izwi lenkosi, uzobuya wakhe isisekelo zezizukulwane ezidlulileyo. Uzovusa ithemba lapho lingasekho khona. Ithemba likaNkuluNkulu, bangcwele, lisebandleni. Haleluya. Ithemba likaNkuluNkulu likuwe. Haleluya. UNkulunkulu uthembele kuwena ukuthi uma evusa wena, izwe lizophila. Uma evusa wena, umhlaba uzophila. Uma ngabe evusa wena, noma ngabe kuthiwa into beyiphambene, zizoqonda. UNkulunkulu uma eke wama nebandla, noma bese kuthiwa ithemba lisekho kuleyo ndawo, kodwa liyavuka ithemba uma kuvuka ibandla. Haleluya. Uma kuvuka ibandla, noma indawo enihlala kuyo bese yonakele ngalendlela yokuthi sekusatshwa ukuphumela eminyango, kodwa make kwaqhamuka ibandla, ithemba likaNkuluNkulu liyavuka, ithemba endaweni. Sonke uNkulunkulu, bangcwele, uthembe wena. Haleluya. Nakuleli khaya ophila kulona, uNkulunkulu uthembe wena. Nakule ndawo ohlala kuyona, uNkulunkulu uthembe wena. Nakule South Africa esiphila kuyo, uNkulunkulu uthembe ibandla. NgokukaSathane ngabe kuningi into asayenzile, yenza izinto azange ahleleke, umhlaba wa upside down, kodwa ngenxa yebandla, bangcwele, izinto zisabukeka ziqondile ngoba likhona ibandla, liyayolisa lapho kungekho khona izinto ezinhle. uNkulunkulu uthembe thina. Haleluya. Lithi le nkosi ke, uzosigayida. Haleluya. Iyangichaza ukuthi uzosihola njalo. Sinomholi bangcwele. Haleluya. Lize azathi omunye umhlabeleli noma ngazathi izimvu zakhe zidinwa uyazigona azithwale ahambe nazo. Noma ngazathi ubona ngelinye ngazathi uyakhathala noma uyadinwa endleleni, ukhona yena ukuba kuthwale. Ukhona yena ukuba ayiguide impilo yakho. Ukhona yena ukuthi ahambe nawe ezintweni zonke. Ukhona yena ukuthi kuthi lingekho ithemba, ziphelile izimo, avuse ithemba. Ithemba likaNkuluNkulu lisebandleni. Haleluya. Njengoba nje indaba zixoxwa namaphephandaba exoxa, uNkulunkulu uyafuna ukubheka ukuthi kwenzakalani ebandleni. Haleluya. Ikakhulu nje basibona usuku lwenkosi esondela, uNkulunkulu uthembele ekuthenini ibandla. Uke wathi ubaba ubaba obemlapha ngesonto wathi ibandla kufanele lifane namadoda namadodana kaIsaka ayezazi ikhathi. Haleluya. Ayeyibheka ikhathi, ayeqonda ukuthi kusikhathi sini lesi. Haleluya. Sengazathi nathi uNkulunkulu ubengasivusela ukuthi noma ngabe ziyashaya noma ngabe kuthiwa ziyasinetha, kodwa siqonde ukuthi sekusikhathi sini lesi. Haleluya. Siqonde sivula amehlo ukuthi sekusikhathi sini lesi ngekowashi likaNkuluNkulu, ngoba uNkulunkulu kukhona into afuna ukuyenza. Haleluya. Kune event engenzeka nayi noma yinini. Haleluya. Ade behlabelela abahlabela ngaphambili bathi ziyezwakala izigi zakhe. Haleluya. Yonke into eyenzakala emhlabeni manje iyaprove ukuthi kukhona lona ozayo ongayi kulibala. Haleluya. Noma abantu bebecabanga ukuthi ulibele, akazange alibale. Haleluya. Lithi lenkosi ke uzosigayida. Haleluya. Iyangijabulisa lento bangcwele ukuthi uNkulunkulu uzosigayida, angeke azashiye. Haleluya. Wena ungabona ngazathi ukushiyile, akakushiyile, ukanye nawe. Haleluya. Ungabona ngazathi wena yakhe imithandazo ayiphenduliwe, cha, iphenduliwe. uNkulunkulu nje uhamba kanye nawe, uzethembile. Haleluya. uNkulunkulu kahle hle uzethembe yena. Haleluya. uNkulunkulu uzethembe yena ngathi, akathembile thina. Haleluya. uNkulunkulu ukuze icebo lakhe liphumelele uyithembe yena ukuthi thina masiavela noma siveza siba sendaweni yakhe. uNkulunkulu uthembele kuyena ukuthi lizofezeka icebo lakhe, ngoba iguidance nayo yonke nalo lonke uholo lungakuyena egameni lenkosi uJesu. Sonke bangcwele, nginalokho enhlizweni yami ukuthi nangu uThixo ozosigayida, nangu uThixo ozosithwala, nangu uThixo ezothi noma zikhathala endleleni aqhamuke yena esigayida. Haleluya. Okwethu noma kunjalo, noma ngasikomisile, asathi uNkulunkulu wethu ukhona. Haleluya. Futhi uNkulunkulu unathi. Kwesikhathi sizodlula ezikhathini ezinzima, kwesikhathi kube ngazathi ngisho izimo zakho ziyadileya, kube ngazathi into yakho iyajabhisa, kube ngazathi kwesikhathi kuneminyango evaliwe, kube ngazathi into zakho nje zonke azinikezani ithemba, ziyadileya, ziyajabhisa, ezinye ngazathi nenyanga kuba thafu, yonke into yakhona ithanda ukuqina. Kodwa lithi lenkosi noma ngathi kuneminyango evaliwe, kodwa uNkulunkulu usithembisa ukuthi uzosigayida. Haleluya. Lithi lenkosi uNkulunkulu ngeke azashiye, futhi uNkulunkulu ngeke asiyekelele, uzohamba nathi unyawo nonyawo. Uma sibeka unyawo nawo uzobe khona eduze kwethu, ehamba nathi indlela yonke. Noma ngazathi indlela iyenyukela, noma ngazathi ithanda ukuba rough, indlela ayihlangani, kodwa yena uzobe khona. Haleluya. Okwethu nokuthi nje siselaba ngcwele kwasakhona lokho kumele sikucelebrate. Haleluya. Ukuthi nje sisela, ngokaSathane wayefisa ukuthi kufike lenyanga ka-10 wena ubusugive uphile, uthi impilo yami hayi ngiyibona kungenzeki, nakuthi usavuka uthi ngiyaya emthandazweni ngiyothulula kuyena. Kwasayona leyo nto i-achievement ngokwayo ukuthi uNkulunkulu uhambe nawe kwazi kwabalana. So kwethu ke asiqhubeni bangcwele, sithandaze, simkholwe. Haleluya. simkholwe uNkulunkulu azabonakalisa isandla sakhe esigayida. Haleluya. Umbotho uNkulunkulu nange ngidonsa ngengalo. Haleluya. Uthi sewukhathele, sewudiscouragekile, kodwa ubona ukuthi nangu umuntu ongidonsa ngengalo, nakhu ngivuka, engabheki nanokuthi kwesinye isikhathi kuyakwenzeke ngaba nama mistake, kwaba khona lapho engazathi ngiphela khona ngamandla, kodwa lokho eqhubekile ekuthwala. Haleluya. So silethe ngizokhuluma ngoNkulunkulu onjalo ongashiyani. Haleluya. Okufanele simuzwe, sizwe izwi lakhe likhuluma nathi, likhuluma kancane lithi ngizokuthwala noma bese kuthiwa kunjani, angisoze ngakushiya. So uNkulunkulu wethu unjalo bangcwele, lithi uhamba nathi indlela yonke. Uma ufunda amaHubo 37 verse 23 liyasho lithi uzohamba nathi unyawo nonyawo, uzobe uzokwenza nje inyawo zethu zihambe ngendlela afuna sambe ngayo, ngoba uNkulunkulu wethu uyasigayida. Haleluya. So okwethu bangcwele, asiqhubeke sithandaze, asiqhubeke simkhole uNkulunkulu, akashiyani uThixo. Haleluya. Bengashiya abantu esibathembile, bengashiya abantu abasithembisile ukuthi hayi sizoba nawe. Haleluya. Bengakushiya abantu uma sebebona ukuthi hayi sekuthanda ubanzima, babaleke bakushiye wedwa, kodwa kukhona ongasoze akushiye. Haleluya. Ekhona umhlabelo ozathi amazulu athembele wena, nathi sithembe yena. Haleluya. Umoya ongcwele bangcwele uyasisiza ezintweni eziningi. Ziningi izinto esidlula kuzona, uyasisiza. Haleluya. Akagcini nje ngokusiza la enkonzweni kuphela, usiza nje nasekuphileni impilo ngaphandle. Haleluya. Uyena owashiyela ukuthi singashawa impilo. Haleluya. Impilo ingahluli ngaphandle. Haleluya. Sifike sikhonze endlini kaThixo, siphume ngaphandle sikwazi ukubhekana nempilo. Fanele sihlale yena esiguide. Haleluya. Asihole. Haleluya. Asho nanokuthi namhlanje uzohamba ngalendlela. Haleluya. Namhlanje ungahambi ngalena. Asho nanokuthi namhlanje khuluma, asho nanokuthi namhlanje ungakhulumi kanjena. Akugade kuyo yonke into. Haleluya. Akugade ngisho kule nkonzo uNkulunkulu abekhuluma ngayo ngesonto ye forgiveness, ukuthi uzoyihamba kanjani ukuze uyofinyelela lapho ufika uba noxolo nawe, ube noxolo nabantu, ukwazi uphila emhlabeni abantu bephikisana nawe, abantu bengenalo uxolo nawe, kodwa wena phakathi deep down in your heart unoxolo ngoba kukhona lokugayidayo. Haleluya. So bangcwele, lokho bekusenhlizweni yami ukuthi hayi asivume. Haleluya. Asimvumela sigayide. Haleluya. Kuyamthokozisa nje ukuthi uza nebandla ashiywa nalo. Haleluya. Uza nomakoti wewundlu. Haleluya. Elathi iwundlu maliphindele ekhaya lamshiya naye, yena uyasicola. Haleluya. Uyasigayida, uyasivikela. Haleluya. Kuthi lapho mangabe kungathi siyahluleka afike yena. Haleluya. Ithe Amplified Bible yathi uyafika akwazi ukuthi uma bese zikho izinto zingahambeli kahle akwazi ukufika kucomfort udabukile. Haleluya. Ukhala abezoba ucomfort, uthi ngiyawunishiya nomunye umduduzi ahlale nani phakade. Haleluya. Uzwe ukuthi hayi namhlanje zingishaye ngalendlela ukuthi ngiyabuza ubuhlungu. Haleluya. Afika comfort. Haleluya. Athi ngizokugayida, ngizohamba nawe, mina ngukhamfatha kule ndlela. Haleluya. Angisoze ngakushiya. Aphinde akukhanselishe ukuthi uma sekunje sizophuma kanjani ke la. Haleluya. Sizohamba kanjani? Umoya ongcwele akafikanga nje njengomuntu nje ozokubukela wena wenza izinto, wenza sure ukuthi uthi wenza abenza yena kakhulu. Haleluya. Akubone noma udabukile ngelanga, ukhathazekile, azokududuza. Haleluya. Akunikeze icounseling, athi noma kunjena ngikhona mina. Haleluya. Azaphinda akusize, abe uhelper wempilo yakho. Uyabona bangcwele, sinayo yonke into ephelele. Umoya ongcwele uyasisiza. Haleluya. Lize lithi izwi lenkosi kwenye indawo, asazi nanokuthi fanele sithandaze sithini. Haleluya. Kodwa yena owazi ulimi lwasezulwini, owazi indlela okukhulunywa ngayo nobaba osezulwini, Usikhulumela kangcono. Haleluya. Kwesikhathi ke sizike sinethe, sesingasazi sizothandaza kanjani, ngeke sithandaze ubuhlungu bethu. Haleluya. Sesingasathandaza izwi kaNkuluNkulu. Phela uNkulunkulu uza uzwa izwi lakhe, uma ngabe ephendula uphendula izwi lakhe. Haleluya. Ngelazi shaye usithola ukuthi asathandazi nezwi lakhe, sesithandaza izinhlungu zethu lesangakwazi ukuyiphendula. Ukwazi ukuphendula izwi lakhe. Wakwathi baphathe emlana, wathi uNkulunkulu before akuphendule uvela abuze ukuthi ngitheni mina ngalesimo obhekene ngaso ezwini lami, ngoba mina ngizophendula isimo leso obhekene naso, ngizophendula izwi lami, bese izwi lami lidile nesimo obhekene naso. Haleluya. So uma eguide, ukuguide ngendlela yezwi lakhe. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu umuntu amaziyo nomuntu amphendulayo izwi lakhe. Haleluya. Lize lithi lenkosi ulihloniphile, waliphakamisa, walibeka ngisho nangaphezulu kwegama lakhe. Haleluya. Ngoba izwi lakhe uyahlonipha. Sonke bangcwele uzosigayida. Iyangijabulisa lento ukuthi uMoya oNgcwele uyasisiza. Haleluya. Bese liphinda lithi uyaba i-intercessor. Haleluya. Sewuphelile umthandazo wakho, ungasazi uthandazo uthini, athandaze on your behalf. Haleluya. Ngoba uyakuthanda. Haleluya. Aphinde futhi abe uadvocate ngesikhathi uSathane esekumele kubalela lokha nalokha, athi yena wamfela, athi uJesu wamfela nalo. Haleluya. Athi ngizomthatha, ngifuna ukuyofika naye ekhaya, wafelwa uJesu, ngizohamba naye elokhu ehola endleleni uze uyofika ekhaya. Haleluya. Uyangichaza ke bangcwele uma seba ustrengthena lapho ukhathala khona, udinwa kuphela amandla, aqinise. Haleluya. Angibambatha, don't worry, kuzolunga. Athi all is well. Inyama ithi hayi, ayikho into ewell la, ayikho into ehlanganayo la. Athi na all is well. Haleluya. Aqinise, uyizwele amandla ongawazi aqhamukaphi, kanti aseqhamuka emfuleni yamanzi agobhozayo uNkulunkulu athe siyohlala sinayo. Haleluya. Ayikho bangcwele emnandi ngalena ukuthi egcineni uyaba ka standby. Kukhona lapho nje okuvele kube mnyama kuhlwemini. Haleluya. Liphuma ilanga njengemihla yonke, liphume, kodwa kube ngathi nje wena wedwa kuye kumnyama, akukhanyi. Haleluya. Afike yena njengo standby azokhanyisa. Haleluya. Siyazi la eSouth Africa into esijwayelekile njengoba kune load shedding nje, ukuthi kwenzakalani uma ngabe load shedding ifika kodwa seyixhunyiwe igenerator ewo standby, ukuthi noma ngabe ukuthi uma ngabe ugesi uhamba, u-standby aqhamuka azogcina impilo kube ngazathi akonakele, kube konakele. UMoya oNgcwele wenze njalo ke bangcwele, ufika konakele kungahlangani, azothi impilo ayiqhubeke kube ngazathi akonakele, kube konakele. Haleluya. Sizosho njalo kuba ngcwele, sisazothandaza uthi uNkulunkulu wethu akasithwale. Haleluya. Akasiguide. Haleluya. Njengendlela esiqale ngayo unyaka uqala, asiphethe siphetha naye, siphethe sikwelinye izinga. Azabuza uSathane, bengithi ngeke bacross, kodwa ngenxa ukuthi bathwele. Haleluya. Asithwale bangcwele, izimo iphikisana nathi, anqabe nathi. Haleluya. Uyubone kwesinye isikhathi la uthi hayi, la kuvele kwanqaba yena, bekuphelile ngami. Ubone ukuthi uThixo uvele wanqaba, wathi cha, ngeke ngivume ukuthi unyawo lakhe lishelele. Esethu uSathane hayi, namhlanje uma bethi uyakwazi ukuphuma kodwa lapha ngeke adlule, afike yena akuguide ukwazi ukuphuma udlule, ungazi nathi wedlule kanjani. So ilamazwi abesenhlizweni yami ukuthi uJehova uyakuhola njalo, Jehova uyakuhola njalo, awusuthisa umphefumulo wakho ezindaweni ezomileyo. Sizosutha abangcwele kube komile lingekho ithemba, uzosigayida asisuthise, ngeke silambe uMoya oNgcwele khona. Haleluya. Ngeke sihlulwe. uMoya oNgcwele khona. Noma impimisa ngakithi, kodwa ngeke sihlulwe, ngoba yena uzosuthisa imphefumulo wethu ezindaweni ezomleyo. Iyangichaza lebangcwele ukuthi akazi ukusuthisa nje ngoba nakho kuhamba kahle ogwadule, komile, engekho amanzi, ingekho imvula, lingekho ithemba, lithi uzosuthisa lapho. Ufika lapho lingekho khona ithemba, uphelelwa amandla, afika azosuthisa. Lithi ke uqinisa nje amathambo. Khona izimo ezike zikufikele, uxegelwa nje amathambo, uxegelwa amadolo, kuthi lena kithiwane njena. Athi lithi lenkosi ke uzofika kunjalo, aqinise, haleluya, ngisho amathambo akho, haleluya. Lithi ke uzoba uzokuba usakuba njengensimu eniselweyo, haleluya. Uniselwe kanjani ekubeni kusogwadule la? uNkulunkulu uyakwazi ukuguqula ugwadule, haleluya, alenze imithombo, haleluya. uNkulunkulu uyakwazi ukudala into engekho ehlane, adala umthombo lapho ungekho khona, haleluya. Wake wawudala kuHagari umntwana esephelele, sekuphela amanzi, kwaphela yonke into, wadala uThixo, wadala ehlane ogwadule, kwavela umthombo, haleluya. Engawuveza nakuwe izimo singakuvumeli, haleluya. Engakuveza nakuwe kungazathi imithandazo yakhe ayiphendulwanga, ngoba uNkulunkulu lithi uyakuguquka, uyakuguqula ngisho uyakuba njenge wena uzakuba njengensimu enisweleyo, njengomthombo wamanzi, uzoba njengensimu isimo singavumba ngcwele. uNkulunkulu usithembile, haleluya. Sizophumelela lapho kuthiwa kuphunyelelwa khona, haleluya. Sizophumelela lapho kuthiwa lana akwenzeki, haleluya. Kodwa sizofana nomthombo onamanzi angaphuthiyo, haleluya. Amanzi ethu awasoze aphutha. Uyubone sixakile, uNkulunkulu aqhubeka kunikeza umsebenzi, athambe uyothandaza wasibanibani, zibe zikunethile wena, haleluya. Yingoba uNkulunkulu wazi ukuthi lapha kuwena kunamanzi, zikushaya kunjalo, abantu abasangafike baphuze kuwe, kodwa nesimo kade zikuhambeli kahle, ngoba uNkulunkulu uneyakhe indlela yokusebenza, haleluya. Akusebenzi into ziphambene zakho, haleluya. Akusebenze zilunge, ngoba kuwena abantu bazofika baphuze amanzi, bewaphuza njengoba kuthiwa kusehlane, ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukwenza lokho. So bangcwele, lokho obekusenhlizweni yami ukuthi asikhuthazeni, asikhuthazaneneni njengebandla. uNkulunkulu wethu uyasithanda, haleluya. Ey'ntweni zonke ke sesiyothandaza, okufanele sikubambe, uNkulunkulu uyasithanda, sithanda ngothando olujulileyo, haleluya. Futhi uthando lwakhe luproviwe, haleluya. Alukho uthando odlula lokuthi siseyizoni, haleluya. Wanikela ngendodana yakhe, yafa endaweni yethu. Lithi ke kungenzeka kanjani angasiphi konke kanye nayo? Haleluya. Ukukhombisa indlela uNkulunkulu asithanda ngayo. Uma uye emthandazweni ke, sesizothandaza, uya kumuntu okuthandayo, haleluya. Uya kumuntu okukhathalelayo, uya kumuntu ozoguide, haleluya. Uya kumuntu ounderstanda ilanguage yasezulwini, ozokukhulumela kangcono, haleluya. Uzothi wena ukhala, a-interprete kangcono lezo nyembezi zakho, haleluya. Uzothi usho lo mthandazo ngendlela usho ngayo, yena afika uchaze kangcono, athi mayethi Abba Baba, haleluya, izulu lizwe kangcono, ngoba uyakuthanda. Bangcwele, sithandiwe, haleluya. Uhambe nathi indlela yonke, akazange ashiye kwaze kwabalana, ngoba uyasithanda. Ilamazwi abesenhlizweni yami ukuthi sikhuthazane ngawo, zingane zakwethu, ukuthi asazi into uNkulunkulu wethu uyasithanda, sizofana nensimu eniseleyo, haleluya. Lithi izwi lenkosi, abavela kuwe bayawukakha izincithakalo ezindala. Umuntu ovela kule, ovela kuThixo omakhile wamenza lezi zinto, uvusa into ezindala esezachitheka, zivuke kube khona ithemba, haleluya. Lithi abuye akhe izisekelo zezizukulwane esidlulileyo. Uthola ukuthi besingasekho isisekelo, lingasekho ithemba, kodwa mawukhona wena ziyavuka izisekelo, haleluya. Lithi ke Uzobizwa ngokuthi umvalo wesikhala nomlungisi wemkhondo ukuba kuhlalwe khona. Haleluya. Lapho nje kunomntwana kaNkuluNkulu kukhona ukulunga, kulunga izinto ebengasalungile. Haleluya. Kuhleleka izinto ebengasahlelekile. uNkulunkulu uthembe wena, ukuthembe kunjalo ukuthi uzokusebenzisa kwenzeka izinto ongathi izokwenzeka kanjani. uNkulunkulu anibuse bangcwele.